Ayeye Mbabazane ayeye. Ayeye Machichi ayeye. Phansi ngokulala phansi. Phambili ngokuhlola phambili. Hayi Machichi man. Ayeye Machichi ayeye. Ayeye Machichi ayeye. Phambili ngokuhlola phambili. Phambili ngokusigcina phambili. Sanibonani. Ngibingelela nonke abakhona abaye baphumelela namhlanje ome ngaphambi kwenu ubusisiwe wakwaSukazi. Ngizoba yiMC namhlanje. Ngizobe ngiMC noMam Nomsa Maseko waku Provincial Executive Committee yaku ANC Women's League. Ngizo introduce ama guest wethu wanamhlanje. Sizoqala ngo President owembabazane umama ugogo wethu uThembi wakwaSibisi nangu ngapha phambili. Olandelayo ubuya from i-Provincial Executive Committee uSecretary uMam Nonosi Mdlalose we-ANC Women's League. Omunye futhi obuya ku-Provincial Executive Committee uMam Nomsa Maseko. Olandelayo uProfessor obuya kwa Health and kwi-Province uMama uT Pendla. Olandelayo ikhansela lethu iWard 56 owalana umama uLondi Nkosi. Ubaba uLondi Nkosi. Olandelayo ikhansela naye umama uNomadlozi Nkosi. Olandelayo uChairperson we-ANC Women's League uMamlindi Khanjelwayo. Singamshiya kanjani ke u-Regional Secretary wethu umama uTheliswa Mgweba. Siyabonga kakhulu kuma guests wethu. Siyacela ukuthi bazwele basekhaya bamkelekile. Okulandelayo kwi-program yethu sizocela i-president yethu eyembabazane ugogo uThembi uSibisi ozositshela ngokuthi indaba silana siba nale purpose lena workshop. Sicela ukuthi eze phambili. Ngaphambi kokuthi eze phambili socela ukuthi amatshitshi ashaye ikhansela. Ikhansela lethu babulondi Nkosi. So ningashaya ke yona le ngoma le yaseza ngaphambili.
Viva! Imbabazane viva! Viva Imbabazane viva! As the year of the Freedom Charter and Unity in action to advance economic freedom, singu ANC wana ekuruleni mandihambisa into yoba siyavuya ukuthi sibe part yale program invited by the PEC of the ANC Women's League and also the Imbabazane Cultural Association, so that Sibenel Tuba to come and address this gathering on behalf of the Regional Executive Committee in the region. Then comrades, bo mama, no mama bancane, the association yetu, and members of the Women's League. The gathering takes place at the time where we conclude Women's Month. So then we should pride ourselves as women of this country, because without us, the future of this country will be in vain. It is therefore important, Kebo Mam, that we remain united as women and ensure that we occupy all sectors of society in order to make a difference in our communities. And today, Mama, the program should be held in a high regard, mainly because ukuhlolwa has been our culture as Africans, more particularly young women. So we must take this program very seriously, all of us, so that we must be able to pave the future of our kids, the future yabantwana bethu. Okay, ngiyanibingelela nonke engababingelelanga omama bevabazane namanye ama organization akhona. Mina nguGokthembi wakwasibiza ngagana kwaZithola. Ngikwimbabazane cultural organization. Njengoba ngilapha ke sihlangene ngawo lo msebenzi wembabazane kakhulukazi namhlanje kuthiwa i-workshop, kuzokwenziwa i-workshop phakathi kwethu ne-Women League. Ngujabulela kakhulu ke nengubongayo, ngibonga ukuba khona komama be-Women League kule ndawo. Ake nibashayeleni izandla. Bengihlale ngizwa nje kulokukhulunywa nge-Women League ngingazi ukuthi mhlambe usuke kuhamba kanjani lapho. Kodwa namhlanje uNkulunkulu wangithatha wangibeka wangikhombisa ukuthi i-Women League isebenza kanjani, isiza kuphi. Njengoba ngiyakhumbula omama esasihamba nabo ngesikhathi umama Angie Msehe ekhulumile lapha emaredweni wathi uyakuvala uhlolo kwentombi. Sasukuma sama ngeenyawo sihambe sifuna indawo la sofaka khona incwadi ekhalazo zethu, asizange semukelwa noma ikuphi ngisho kwa Alsen Khasha endaweni yethu. Nisakhumbula sasiqoshwa kuthiwe uyozama ngapha ngapha kezansi
elithuli house uyozama ngapha ebani ngazi setla esisulu setla senyuka yonke indawo akukho ama offices singawangenanga sasangena nase office lika minister Makhura sithe masithi siyangena eoffice kaMakhura sathola ifoni ukuthi umama uMdlalose uyasifuna lapha eoffice labo ngoba saqala khona basiqosha abantu engekho umama uMdlalose ehluphekeni kwethu wafika umama uMdlalose wathi hawu nifuna ini sachaza ukuthi hayi sifuna ukuletha incwadi yezikhalazo zethu lapha sithole ukuthi kuyavalwa ukuhlolwa kwentombi manje asihambisani nalokho ukuthi kuvalwe ukuhlolwa kweingane zethu ngoba zikhuselekile umama uMdlalose wathi hayi ekhaya lapha kufanele nize khona kula wathi umuzi wenu ke lo yilapho kufanele nizofaka khona izikhalazo zenu mina nginilindile nizoza nini sambekela samnikeza incwadi yokuthi sizoza nini ngempela sabafika behleli umama uMdlalose kuyintombazane leya ingane yami leya nansi yangale umama usisimaseko uzalwa yimi ke umthetho wakhe ukuthi usiwagana wangibalekela umama Nontsha noMegi Madlala amakhosikazi ayesilindile athi ayisifuna ukuyibona lento uthe noma amaphoyisa ethi asingasondeli akuye abantu ababili abhoka lamakhosikazi athi hayi ingane zethu phela lezi azize la eminyango kwabo indlu yazo lezi lapho kufuna ifake khona izikhalazo zabo la saya lapho ngenkani ke sesiyo lapho kwasasingabhalelwanga khona ukuthi siyoma khona ngegama leWomen League sahlonishwa samukelwa kahle ngesihle iWomen League yasimukela omama laba imukela incwadi yethu bamuva nayo njalo baze baya kwiconference yabo kade behlangene kuyo bengibabukile lapha ku TV nabanye omama bababona ngoba kuthe lapho sekukhulunywa ngoage ukuthi nangebeka phansi kuzongena untombazane loya ngezobe ngifonele bethi wagogo nange sebeka phansi iWomen League yambekisa iWomen League inamandla ngisho ukuthi ke bakwethu alibongwe igama lamakhosikazi ehlangene alibongwe igama lamakhosikazi ehlangene phambili ngembokothe phambili phambili ngembokothe phambili Masisi
layo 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 lechicha ifuninge iyalange awe ayihlale phansi ibamba umthetho ayihlale phansi ibamba umthetho hlala phansi athi izingane ziyadlwengula akundaba kabani inganimpi isesendeni kungenxa yezwe izizwe zivukelene uthando lusekho ebantwini sidlulwa nazinyamazana sekuxhwale nabefundisi la afelihle kakhulu izingane sesiba nabantwana